Babhema bakholwa abantu ngesikhathi uSomaTekisi eveza ukuthi cha uMbalula abamsukeli. uMbalula kuseka saba le video yakhe la khona ethi andizi botata bamatekisi. Njengoba ke wayefuneka ngesikhathi se-COVID-19 kuvela ubuqophololo obuningi obenziwa uMbalula la kubala khona ukuthi wadla imali zakwa transport. Njengoba ke kuvela ngokusobala ukuthi bafuna ukudla nomzila wamatekisi njengoba bevulele amabhasi ayo zonke izindawo. Thola ukuthi amabhasi awahulumeni. Njengoba ke uSomaTekisi waziwa ngogodolo ngaphansi kweqembu MK Party umkhonto wesizwe elwisana naye ke uMbalula lapha ke kwa Department of Transport. Uba ke eseveza elinye lamafayela wathi you can do whatever you want and izibo baba bamateksi akidli. Sanibonani wengane zakwethu ugodoleke ukankomgodolo umfana ithuba lethu lokugcina leli. This is our last chance. This is our first and last chance as a taxi industry, as a taxi driver, as a owner. Ubaba uNcamalala usinikeze ithuba elingqa izivele ukuthi sikwazi ukuzilamulela ngeMK simboni yamatekisi singo driver singama owner. Uma nikhumbula lenkulumo engenela ngemva kwami ngeCovid-19 uzobuya umqondo ukuthi kwakwenzakalani. Usihlukumeze kakhulu lo baba. Maningi ama owner awe ngeCovid-19 angakwazi ukuvuka namanje. Angeke ke sizodlala iANC isisichaphaze kakhulu embonini yamatekisi. uANC ususihlukumeze kakhulu embonini yamatekisi. Odriver banalo nelilodwa ilungelo. Sesikhathele manje. Ubaba uNcamalala usinikezele lithuba uthunywe uNkulunkulu kuba ezosikhulula singama South African, ezosikhulula simboni yamatekisi esigqilazeke iminyaka emingaka. Ngicela ngomhla ka29 siyokwenza iqiniso ngani zakwethu siyovotela iMK ukuze sizokwazi nathi ukuthi sibe ngabantu ngoba asibona abantu thina. Imboni yamatekisi yenyanywa kabi yazi ukuthi iphethwa abantu angazi abanjani. Ngicela ukuthi ngomhla ka29 siyobonisa uhulumeni kaANC ukuthi singobani thina sisembonini yamatekisi. Siyobakhipha ngevoti. Ngicela odriver besukume, ama owner esukume, na wonke umuntu oserenkene esukume kuzoba imboni yezokuthutha isukume iyolwa ilwe nalokho uhulumeni kaANC siyolwa ngevoti siyobakhipha emini ilanga libalele. Wathandizi angithi nimzweli. Ngicela ukuthi wonke umuntu mayovota uthi mawubheka phansi kudumele ilizwi likaMbalula ethi andizi botata bamateksi. Hlukumezeke kakhulu ngeCovid lo baba lo. Hlukumezeke kakhulu hayi kancane. Asambeni siyovotela umkhonto wesizwe party. Ubaba uJacob Zuma umi ngomumo ukusithatha sibeke njengemboni yamatekisi. akagcinanga lapho ugodolo waziwa ke ngogodolo lapha ke kwiMK Party. Uba ke esaphumela umkhankaso lapha kwabamatekisi noma ke abaphathi bamatekisi abaziwa ngama owner obagcizelela futhi abafaka emadlebeni abo ukuthi niyakhumbuleni ngesikhathi seCovid-19 sixakekile noma siseyinkingeni uMbalula ukuthi wathini. Uba ke esefonela elinye lama owner uqinisekisa ukuthi lizokwenza njani ngevoti lalo. Umfonela manje ngiyazi ukuthi kudala namgcina uDlamini ake ngigibele pheko ucingo lwakhe ake nilalele nonke. Listen uphi na anithule nilalele. Hey mfana wami leje. Sawubona mkhulu. Hey Kodole. Ninjani khehla? Awu mfana wami. Esiphilile la mfana wami yazi mfana. Hayi angikhali mfana. Yonke into i-right baba mfana. Asingayibambezeli ke mkhulu ngoba ngifonele nje intwanyana encane asixabani. Kulokhu nje cha sixabani mkhulu mina nawe sizoba nje into engiyicela nje mkhulu nengicela nje ukuyibuza ukuthi noma ngikutshele yona ukuthi mkhulu umhla ka29 ususe eminyango insuku sezisemome nansi MKC khona ngizocela mkhulu ukuthi wena nomndeni wakho wonke niphume niyovotela iMK ukuze umhlaba wabantu abamnyama ubuye ephinde ehlonishe nomuntu omnyama mkhulu. Hayi mfana wami. Hayi khuleka ke mfana. Awungabisabuza. Yeah. Mfana. Umsholozi mfowethu. Yazi ngimkhonzile mfana ngimkhonze kakhulu. Yeah. Yabona mfana uzunga kusadideke mfana.
Yebo. Ngiyokhipha zonke ingane zami, zonke mfana nabezukulu bami. Awu siyokhankasa mfana, MK mfana umkhonto wesizwe. Niyovota mkhulu, anisakhankasi. Seniyovota ngomhla ka-29. Awu, okay, hayi. Asihambeni mfana, sengibatshelile-ke. Wonke umuntu la endlini mfana uyovotela i-MK. Ongakethi akayivoteli i-MK uzomenze njani lapha endlini mkhulu? Hey, hayi akahlali. Hey, ngiyomkhipha la. Sebenza. Waphumile la. Ayithanda nje. Hey, amthanda amasimba nje wengane mina. Angithi mkhulu uyazi ukuthi konje ubusekhona mkhulu noma TV wayibona wamuzwa lo baba ekuthiwa uMbalula ethi andizi botata bamateksi uyakhumbula? Hayi fuseka udakiwe lo. Dakiwe uvuka kusene dakiwe lo. Fuseka. Cha mkhulu njengoba athandizi nathi asizika siya ngithi mkhulu. Asilapho mfana hey buka mfana. Yazi ukuthi mfana uZuma ngiyazi kahle ukuthi imali yethu yegrant isekhona iyophuma futhi iyophuma iningana. And then ngimkhonze kakhulu umsholozi mfana. Hey umpoka Zuma awungimsholozi mfowethu yomsholozi umshini wami awu mfana wami. Hawu mkhulu yazi naleyo ngoma ethi umshini wami. Awu mfana wami hey. Ya ngijabule kakhulu eGotole. Hayi. Hey kodwa wena mfana hey uyohlawula nini la mfana? Hey wena Gotole. Mana mkhulu mana si happy njengamanje yeke leso buya sixoxe. Oh. Yabona usukhuluma njengendoda manje. Ngomhla uyazi ukuthi uncamalala kube kuningi akwenzile ngalesikhathi ubephethe mkhulu ufakazi walokho. Ngiyazile ngicela nabashayeli bakho ke ubatshela ukuthi asambeni siyovotela umkhonto wesizwe yazi ukuthi uncamalala uzosilungisela ama-permit ama-PDP lawa expire njalo imboni yamatekisi izorecognizewa njengemboni enkulu eSouth Africa njengoba vele inkulu. Hawu mfana yabona ke mfana uzovotela lawa amanye amaphathi ngemqosha ke la ushit dammit uyayehla imoto imoto zami ze-MK mfana MK. Hayi siyabonga mkhulu ake ngiphume ngikudedele mhlawumbe ubhizi nje la ukhona. Awu mfana hayi kuleka hey Gotole hayi mfana wami yabona ke wena mfana you are my favorite son mfana useyingane yami ngisakuthatha njengengane yami wewe Gotole. Hayi awuqhubeke ngomsebenzi omuhle oyenzayo. Utshele nalama owner lawa amanye ohlala nawo lapho ukuthi awahambe yovotela umkhonto wesizwe mkhulu ningahlaleli utshwala lapho ningakuyovota. Nawo abantu basasibuza ama-Glenfiddich la mfana ama-Glenfiddich ama-18 year old la mfana. Hayi ngiyobatshela impela. Hayi siyabonga mkhulu. Hey viva mkhonto wesizwe viva. Viva. Kulungile mkhulu. Akungidlaleni ingoma emnandi lapho eyomkhonto wesizwe. Awuyidlale lapho mfana. Uyizwile bidlala nje ekuqaleni mkhulu. Ngizwile mfana bengisebenza mfana akungisendele yona leyo ngoma mfana ukunginikeze yona ngizokunika mkhulu ngizokusendela mkhulu. Awu imnandi kakhulu mfana hawu. It's good it's nice bye mkhulu. It's good it's nice mfana wami bye. Nilizwile ke leli khehle ukuthi linjani. Nilizwile ngithi umkhonto wesizwe akudlalwa sineki manje. Abamatekisi bakhala impela lapha enkundleni enkulu eyaziwa ngoTikTok njengoba ke nomunye osomatekisi waziwa ngoBen 10 Mabheshingo lapha ke eGoli uba ke esekhala ngayo ke indaba yawo ama-permit nokuxhaphazeka go-taxi drive indlela ke abanganakwe ngayo enkundleni yokuxhumana noma ke abanganakiwe ngayo emgwaqweni uma beshayela uba ke esegcizelela wathi sanibonani bafethu niyaphila uMabheniza lo cha ngenkulu inhlonipho bafowethu ngicela ningiphushise le video ihambe izifike lapha kwaSantago kobaba
ngoSantaga ema-ofisini impela nje amakhulu. Bobaba asisasebenzi emakhumbini. Ngithi angitshele nina ngoba ngicabanga ukuthi obaba yibona abasiphethe la kwaSantaga. USantaga uyafana nomama, uyafana nobaba, ungumzali emntwini onekhumbi noma emntwini oshayela ikhumbi. So ngithi ake ngikuveze lokho. Futhi ngiyazi ukuthi lento engizoyikhuluma njengamanje niyayazi. Ingoba nje nithule ngazuthi aniyiboni niyabona. Ushanele uyahlukumeza bobaba. And niyakwazi lokho. Sacela nisisize ngendaba yama-permit. You know, it's very sad how taxi industry is being treated. I-taxi industry is not even recognized. Yet idlala i-role ebalulekile emhlabeni. Noma ke ngithi nje eSouth Africa, ngikhulumela nje eSouth Africa. Idlala nje i-role ebalulekile. We've got so many people abasebenzisa public transport. So many people. Tina, the only thing we're asking for kunina bobaba noma ke ngithi kuhulumeni ama-permit. Sicela nisisize ngama-permit. Uyazi ukuthi mangabe kuthiwa amaphoyisa avimbile phambili, udrive ukwedunyule ikhanda ebaleke engene ko-gravel ezewise ngisho imoto, ebalekele indaba ye-permit. Siyacela, the only thing esiyicela nje kunina bobaba, nawe uhulumeni ngikhuluma nawe, i-permit nje kuphela. Can you just recognize us nge-permit nje kuphela? Yazi ukuthi mawusuka eDurban stage ulayishile eGoli, mawufika ko-Harrismith ziyakhala, na before Harrismith nje la eMoy River ziyakhala. Ushayela nje udunyelwa ikhanda, usuke eGoli empangeni, uqale nje amaphoyisa la elokhozi la Standerton. Usuboshwa la Standerton, lapho salekwa nongoma. Siyacela bobaba, sicela nisisize ngendaba yama-permit. Inkulu izinhlonipho. Can you imagine mawune imoto ezu-5 ziboshwa same time lezi imoto, imoto iyodwa ifuni nje 15,000 ukuthi ukhipha malini, bakuphela inyanga kufuna uyikhokhele futhi lezi imoto. Siyacela nje ngenkulu inhlonipho, sicela nje uhulumeni usirecognize. This is the only thing we're asking for. Indaba ye-permit nje kuphela. Ngiyazibamba lana isiqephu sami okuthulela zona lezi ndaba ehamba phambili. Uyena ke uMathindo wacebisa Ntombi zimqamela amahlaka abanye baqamela imali ethi bazi ngana wethu cela senze kulungile press subscribe button ushare uphinde comment ukune konke njengoba usuyizwile ivideo womongo wayo yonke nezizinda sayo yonke neqiniso lonke lokuthi suyazi ukuthi uzocomment uthinda phana ku comment section sidinga comment yakho. Kanti ke ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa ukupress button elibhala ukuthi subscribe. Lapha ke ilona button elokwenza ukuthi njalo mase kufaka ehamba phambili wena othola umyalezo. Ngana wethu asihlangane kwivideo elandelayo. Mina fanele ngitshele ukuthi ngiyakuthanda, ngiyayiteda inkundla. Ngiyabonga.